Siyabingelela mbukelo khona ekhaya lo ungihleli nawe lapha kwechannel yami ebhalwe ukuthi MTHANDAZI. Dlamini ungakhohlwa subscribe bese uyakhomenta mbukelo khona ekhaya. Ungasho noma beyini ufuna ngikhulume ngayo njengomthandazi Dlamini mbukelo khona ekhaya. Babule bakhona emakhaya angiphuphanga ngingumthandazi, angiphuphanga ngingumuntu ogcinisiza abantu or ngigcine ngilapha abantu. Kwayifikela nje kulesikhaleni ngayithola lapha abantu futhi ngangayiboni umuntu ogcina siza abantu. So into engayishuta nambukelo khona ekhaya angizange ngayibiza futhi angiphuphanga, angizange futhi ngayithwasela mbukelo khona ekhaya. Kukhona nibuse nje kakhulu nonke lapho nikhona emakhaya enilandela lapha ku TikTok ngikhona futhi nakhona MTHANDAZI Dlamini noma ke DR King 1 King Dlamini ngikhona futhi lapha ku Instagram mbukelo khona ekhaya nalapha futhi YouTube nakhona mbukelo khona ekhaya ngikhona ngithi mbukelo khona ekhaya mabehidlozi la ekhaya lonke uhlobo liwasho ongalidinga hlozi elimhlophe locksmith ugo1 impepho makhandlela ugazilami kuningi kakhulu mbukelo khona ekhaya lensebenzo lena keza ngayo ngobisi ikhona lenteleze namandla. So lapho khona ekhaya ngingumthandazi Dlamini nje ngithemba kakhulu support enenzako niyongibambisa kwenu futhi ke ngihleze nginikhulekisa ngithandazisa konke nikufunako babule bakhona ekhaya. Ngithi mbukelo khona ekhaya akhe sehlola online kuyimali mbukelo khona ekhaya mohlola online nemali yakhona isishoko masodinga ukuhlola mbukelo khona ekhaya. Ngithi kinonke ninema business mawaphakame kakhulu, kinonke ninamasonto, kinonke nina kuba namakhaya ngathi niyaphumela kakhulu. MTHANDAZI Dlamini ngithi nilale kahle kubele bakhona emakhaya. Ngiyabonga kakhulu mhla ngikhonze kahle enkonzweni ngithemba nani khona kubele bakhona emakhaya nikhonze kahle. Ukula nibusise anikhanyisele anipheke nenhlanhla zikhona ikipa zomprofeti uDlamini MTHANDAZI wenu ngena kakhulu emanzini mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya ngiyaphinda futhi namhlanje uma ngabe unesithunywa unedlozi noma unabantu abadala noma ufuna kubona if unobizo olukhona. 1 kwecala kuyenzeka uphuphe ukhulekela abantu uthandazela abantu. Number 2 kuyenzeka uphuphe usesikolweni. Number 3 kuyenzeka uphuphe into bese yenzeka njengoba into uyiphuphile mbukelo okhona ekhaya. Lesikhathi sindo mahlombe usho Dlamini usuke ufuna ukuthi ngabe uyahamba umsemanzini ushaya ngamanzi amahlombe kudabuka lento ela kuwe esithini sakho sibhoboke. Isikhathi abanye abantu bavuvuka einyawo kanti kufanele bayogidela ini ubungoma akufani mbukelo khona ekhaya. So nakimi nje indlela lokufika ngibukelo khona ekhaya ngizange ngiphuphe, angizange ngize ngithi mbukelo khona ekhaya into yenzeka nje ke ngithola umsebenzi 3 months yaphela. Umsebenzi 3 months yaphela. Namhlanje mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu ngibusile kakhulu ngenkomo nangemoto zokuhamba zikhona nekhala ukuthi ngilivusile nebandla futhi nalo istar sokuphila church inzawo mbukelo khona ekhaya. Ngithi unonke ngokukhona ngimthanda kakhulu uNkulunkulu anibusise anikhanyisele. Sekumele manje udokotela ukuthi manje sale ashadelwa noma ngisale ashada noma ngisale akubonakala udokotela ubhekapi nempilo mbukelo khona ekhaya. UNkulunkulu anibusise anikhanyisele ngimthanda kakhulu.